Impi ebiphakathi kukaMthandeni kanye-ke noMzukulu, ngingasho nje ngithi ibizifanela nomlilo wamaphepha. Sanibonani, nginibingelele, nginamukele-ke ekhasini lami namuhla. Mina igama lami ngumxolisi umfana kadla. Uma ngabe-ke uyaqala ukufika le channel, ngicela ungenze iqiniso ngokuthi-ke ucofe laphana usubscribe. Uma ukuthi uyabuya noma ngabe kuthiwa ubani, ngicela wenze isiqiniseko futhi ukuthi uma uqeda ukubona le video uyawucofa u-like, ucommente futhi kulolu daba. Impi-ke ebesiyikhuza ey'nsukwini nje ey'phelile phakathi kukaMzukulu, ibhuni lakwaCeza kanye-ke noMthandeni Gcomnisho umfana kaManqele, isivezane yashabalala okukamazolo ebona ilanga ekuseni kungakapheli ngisho iviki elilodwa leli iqalile. Amabhinca amshayele ihlombe uMzukulu umfana kaCeza emva kokuthi-ke ehlise nje ipride yakhe nokuphakama kwakhe nakho konke nomnsizwa bakhe, ebese-ke eveza isizathu esenza ukuthi-ke kuze kube nengxushunxushu phakathi kwakhe noMthandeni. Uthe-ke uMzukulu into eyenzakele, i-akhawunti yakhe bebeyihekhile ngaloluya suku, kwase-ke kubhala leya post. Uzokhumbula ukuthi leya post yayithi-ke uyambongela uMthandeni, uyafisa engathi ngawuhlonisa unyaka ngengoma yakhe ethi iParis, kodwa-ke wayethi akakhohliwe isenzo sakhe menodlubheko abasenza ngo-2019 bemcindezela ukuthi-ke engawuhlukanisi unyaka. uMzukulu-ke uthe konke lokho-ke kwakungamampunge futhi akakwazi yena. Ushilo kwathi uyacela nje ukuthi amabhinca nawo wonke umuntu waseMzansi Afrika olandela umculo wakhe, ikakhulukazi-ke ama-Red Nation okungabalandeli bakaMthandeni, uthe uyacela ukuthi bekhohle lokho futhi bakususe emakhanda abo ngoba i-channel yakhe okanye ngithi-ke i-Facebook page yakhe yayikade ihekhiwe. Ezinye-ke iy'ngqwele zibe nokufakaza kulolu daba zathi cha Mzukulu, lento yenzayo-ke ayikufanele ngempela, ngibuya phansi lekwaCeza. Lento yenzayo ibizwa ngokuncelisa amawele, okusho ukuthi wena ushaya emuva uphinde ushaye phambili, ulivaka futhi usabimpi. Abanye bathi-ke uyilikhotha ngqonga lokwenza kwakhe, kodwa umfana kaCeza uvezane wayithulela yena wathi ucela ushwele. Bhinca lakithi, ngaphambi kokuthi nginyamalale, ngicela ukushaya nombuzo wodwa uthi mawubhekile uMzukulu ngabe uqinisile yini mayethi-ke ipage lakhe bebekade belihekhile? Ngicela ukuthi sihlangane laphana kuma-comments. Usale kahle ngane yakwethu.